Ukherothi, ukufakwa komquba. Ukherothi uyisengezo somsoco engadini ngoba une-beta carotene, ama-vitamin A, u-C no-K kanye no-B6, ama-antioxidant nama-mineral. Ukherothi utshaleka kalula kanti ungatshalwa noma yinini onyakeni emazingeni okushisa aphakathi kuka-15 degrees kuya ku-24 degrees. Awuzwani kahle nendawo eshisa kakhulu. Lungisa imibhede emumva kwezivuno eziyimpumelelo. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele uyivundise isivande ngomquba size sifike emasentimiteni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 kuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokuqala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyayixhuma nenye eseceleni kwaso. Beka izikhonkwane sesikhashana ngamasentimitha angama-25 ezikhonkwaneni bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yomquba. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 lapho uzotshala khona uveze umhlabathi. Faka imfoloko emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane ukuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfoloko kodwa ungalingeki ukuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ngenxa yokusondelana kwamasentimitha angama-20 olayini, kulukhuni ukumba imisele emifishane yezitshalo. Esikhundleni salokhu, lungisa umgodi osandishi ngokuwumba ngamasentimitha 5 emhlabathini phakathi kwamasentimitha angama-25 ezintambo bese uyibeka phansi. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele ufakwe amasentimitha angama-25 emseleni ngokufafaza isandla somlotha wezinkuni ngemitha elilodwa. Ukherothi umila kalula futhi unomsoco omningi kodwa izimpande zawo ziyakhinyabezeka. Ngakho-ke kufanele uwutshale emuva kokuvuna eminye imifino lapho umquba usesebenze khona kuze ungabe usawusebenzisa. Uma unengadi entsha ungakabi kahle unomsoco, ungasebenzisa isentimitha elilodwa lomquba omdala uwufake phansi emseleni bese uyawala. Mboza umquba ngomhlabathi ngokwenza i-level. Lokhu kuzoqinisekisa ukuthi kukhona ukuhlukana phakathi kwembewu nomquba ukuze imbewu ingashiswa ngumquba. Cindazela isentimitha elilodwa lishone emseleni ngamasentimitha angama-25 ububanzi bese uyakuphinda lokhu ngamasentimitha angama-20 wehle nengadi. Tshala ukherothi ushone ngesentimitha elilodwa nangamasentimitha 2.5 ngokuhlukana kodwa emumva kokuhluma unciphise ngamasentimitha 5 phakathi kwezimbewu. Ukutshala ukherothi ushone phansi kubanga ukuthi ungahlumi kahle. Kubalulekile ukuthi uthole imbewu enhle kakherothi ngokuthi usondelane nomquba. Ngakho-ke mboza ngomquba bese ubuyisela kahle ngokumbambatha ubuye uhambe phezu kweplangwe. Ungayibuyiseli ingubo yomdali ngaphezulu komquba kuze kumile izithombo. Emumva kwalokho usungayibuyisela eceleni kwezithombo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali iba lapho kuhanjwa khona ibe ngamaphesenti ayi-100 ukumboza namasentimitha 2.5 ukugwema ukhula kanjalo nomswakama. Summary. Gaba olayini abangama-75 bahlukaniswe ngamasentimitha angama-20
nanhlanu. Imba okusandishi kube amasentimitha angama-25 ububanzi, kushone ngamasentimitha ayisihlanu. Faka somlotha wezinkuni isandla esisodwa emitheni elilodwa. Faka isentimitha elilodwa lomquba omdala. Levela ucindezele kushone phansi ngesentimitha elilodwa. Tshala uhlukanise ngamasentimitha 2.5 kwi-row yakho enamasentimitha angama-20. Uma isiqhuma imbewu ihlukanise ibe ngamasentimitha ayisi5. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.